Izindaba abaningi inkulumo esabalala enkundleni yokuxhumana lokhu kulandela amazwi enziwe insizwa laphana-ke umfowandluzele laphana-ke uma ngabe echaza isizathu nezinto okuyizona ezenzekayo eGoli okugcina kudala ukuthi bebulalane abantu bebodwa, isikakhulukazi laphana-ke iy'nsizwa zakwaZulu. Sawubona kuphinde kubulafunye khona lo muzi njengamanje kubingelela yena ungathanda cosa intombi zomqamela amehla yakhe abanyeze baqamela imali thokazi ngana kwethu ungabe usuku lakho lokuqala ngicela uthenze ukulungela upresse i-subscribe button wenze sure ukuthi uyalalela ividiyo ziphele ebese uyakhomenta ngokuyikhona. Mina nawe asihlangane ividiyo mayiphela. Nzima Afrika sinibingelele bafowethu. Ngizokhuza lawo insizwa zakithi amakhosi. Indlela nje le ngizama ngayo ukuthi niqonde ukuthi lento sizoyikhuluma idinga thina ngempela sabantu besilisa abathenjiwe nabayihloniphayo bephinde behlonishwe ngaphansi kobunsizwa. Bafowethu engathi inkemba senilole kakhulu nilolela abanye babantu bakini bakwenu lento yesibhamu. Izinga layo linyuka mihla namalanga. Singekufihle lokho ngoba siyakhuzana la sizingane zandawonye. Lento ihlasele kakhulu abantu bezwe noma beprovince yethu. Kuthi noma isinyukelile mhlambe bahlangana eGoli kuba ukuthi kusaqhubeka inkulumo yabo bayalwa bodwa bayadubulana. Alisekho iviki noma impela sonto yamahala la kungangcwatshwa khona umuntu wesilisa obizwa ngensizwe bulewe enye insizwa ngesibhamu. Ngiyafisa kuwe mfowethu ozolalela la kwakheke wena kuqala mhlambe makwakheka wena kuqala ozobuka le video. Abantu ozalwa nabo nabantu ozwana nabo bazokubona ukuthi akubalekile kangakanani ngaphansi kwentukuthelo wena ozoyibiza ngesizathu esizokulidela ekutheni kufe abantu noma kufa umuntu. Ngokubuka nangokusola yonakala kakhulu la kuzoshoda amathuba emisebenzi bese kuba nabantu abathengwayo labo ke kuthiwa phecelezi izinkabi. Yabe siphuma kakhulu esandleni lapho ngoba nabo basuke bekwenza bengenaso isizathu ngoba lo muntu abagcine bembulala bethunywa abamazi okokuqala okwesibili abaxabene naye. Sebiyephi ubunono bokubuka izinto ngeso lesoka zinsizwa. Yebo siyavuma isibhamu kufanele ngaphansi kokuvikela ikhaya nempilo yakho nezinto nazo ezinkulu njengemoto sibalekile masibe khona. Esinjani lesi esesiwumashaya bhuqe siqoba sidla fumuka sidla silaza. Esinjani leso sibhamu? Iziphi lezo zandla? Ezayiphi insizwa yakuluphi ukhalo? Yini kanti ubunsizwa? Sengikhuluma nje nalo thengiwe kanjalo nalo thengile umuntu ukuthi ngiyakuthenga hambe uyobulala umuntu walapha endaweni ethile. Asikhuzeke yini bafowethu ngiyaqonda yebo manje abantu abasabekezelelani kodwa ukuthi angithi kunesizathu ngoba ngayikhuluma kwenye yamavidiyo ukuthi hleze mhlambe khona into kufanele ngabe yenziwa kwakhona endulo ngaphansi kwensila yeintelezi zezimpi. Lento leyo wayibona ngoba nobani omncane kangakanani udinwa ayophelela empini aphelele ekuchitheni igazi. Ngineyintsolo enjalo ukuthi mhlawumbe mangathiwa kwenziwa noma kusangenziwa noma kunzima ke ngokwezinga lempilo esiphila manje nobuholi obusiphethe ubuholi bamanje esingeke ngabaze lokho ukuthi mhlawumbe angase angayiboni ngalendlela esiyibona ngayo ubayede leyo ukuthi mhlawumbe iyafuneka intelezi ezokhipha intelezi eyayisetshenziswe impini zamabutha kwaZulu ngezikhathi zokhokho nokhokho bethu. Ngiyakhuza bafowethu ngiyakhuza. Seke kufanele njalo mawubamba ucingo noma ubuka istatus ukuthi kuthiwa hamba kahle sibanibani isibhamu eshawa abanye abantu bakithi kwaZulu Natal beqedelana khona kwaZulu Natal badlulele koGauteng bedlulele koCape Town abantu bakithi nesikhali sibaqedile abantu isibhamu. Ngeke sisabuyele emuva nabo abazenza ngaphansi kwebhizinisi ngenhloso yokuyinika abantu abazoyisebenzisa ngendlela eright ngesikhathi esifanele besebenze ngazo abanye abagada ama-site abagada abantu abagada zonke izinto ezidinga ukugadwa ngesibhamu. Nathi uqobo sesibe naso ngenhloso yokugada umndeni nezinto ezikhona ekhaya imoto nokunye namabhizinisi. Isizathu esikhulu sokuba nesibhamu. Isizathu esikhulu futhi sokuthi ube umuntu ovakashela koma-shooting range uyiqeqeshela inkinga hayi uyiqeqeshela ukuqeda isizwe sakini.
ayithobe bafowethu noma ithobelana ihlale phansi ibamba umthetho. Akubona ubugagu, akubona ubunsizwa lobo, ubulwane obuxubene nobukhotheni. Wonke umuntu osuke ephethe isibhamu la yakhona unayo ingane, uyobulala umuntu onezakhe izingane esekufanele iphile ngayiphi indlela ubaba engasekho ngenxa yakho, nesibhamu sakho nolwazi lwakho ne-experience yakho yokuthi mayesekho nje wena kadabuli. Kusiphi isikhathi? Kiso lesokushoda kwemisebenzi, kiso lesokuthi sisele emuva izinto eziningi asikwazanga ukuzenza emakhaya size siyofinyelela kwawethu esizozakhela wona amakhaya. Akuyona into efanele esinganconywa ngayo kwezinsizwa. Akuyona futhi into eyosikhiphela ekutheni sithi singamadoda aqotho ngenxa yokuthi kuney'dumbu ezisemva kwakho ezaphuma ngenxa yokufuna udumo. Akubona umsizwa lowo. Ngiyacela bafowethu silizame leli vangeli. Kulaba ababili abathathu bayokwenza kube khona abazophepha. Kube khona kuzothiwa makuthiwa uyathenga ukuthi uthi hayi no, anidlulele kwabanye, hayi mina ngiphila ngaphansi kwalesimo ngoba nejele siyalazi likhona nokufa siyazi khona. Asingakudeli konke lokho bese siswelakala emndenini yethu, ey'nganeni zethu nasemphakathini yethu. Kubuhlungu kakhulu emafonini nje sesibuka inqwaba yo-rest in peace abaqhamuka ngaphansi kwabantu esibaziyo ababulewe ngesibhamu ngokuzumisa. Kwakukade kulunge sigula, sisagula vele. Silindwe izibhedlela sonke kodwa manje sesiyanqamulela, siyaqobana, siyaqedelana. Ngoba yini? Ngoba yini nje? Yini lesiyenza bunokumbuka umlobo? Masithi soganwa wobani bazobe bebone buphi ubugagu. Masikwazi ukuthi igazi lethu ligcwele izandla. Igazi labafowethu ligcwele izandla zenu noma zethu. Zibuzona lezo zandla, zona lezo ozophatha ngazo ingane, zona lezo ozobujabulisa umakoti edlathini, lezi zandla lezi egcwele igazi. Hleleka mfowethu, hleleka, khuzeka. Noma ungagiya uthi uyinsizwa kangakanani, themba izintelezi nayo yonke into, lezi zandla idingeki kuleyo nto kuphela. Ekhaya emndenini ziyadingeka, nomama uqobo bajabulela ukuthi mayekuzwile ukuthi ukhona ezwe isandla ukuthi siyaphila, akungabi lesakhe esigcwele igazi. Sibonge, ngiyathemba bazozwa abanye, nakuba abanye bezobona ukuthi sisaphusha ama-content. Akuyona i-content le, ngikhuza into embi ekungenzeka kube isike yafika nasekhaya lakho, wakubona ububha obuqhamuka nayo. Ayigwenywe leyo nto bafowethu, ayigwenywe. Hleleka ngale ndlela wena ofisa ukwaziwa ngayo enhle ngasekhaya. Hlonipha nezingane zakho uma sezokwazi ukuthi kuthiwa uzalwa umuntu okuthiwa alifakwa kuyena. Uyifaka umkhokho omubi ingane zakho ukuthi zilandelwe insila yakho ngisho ungasekho. Ngakuthi awukho ugugile noma awukho ngoba uthathwe ngayo le ndlela othatha ngayo abantu. Ayigwenywe leyo nto bafowethu, siphile siye phambili. Ngibonge kakhulu einsizweni, kakhulukazi kulezi ezoyibona ibalekile le nkulumo. Ngiyabonga weinsizwa, nidlulise nje nikhulume ngowenu umlomo noma ningasadlulisanga le video le. Sibonga.